Yabona mfowethu, kunento engizokutshela yona. Yabona umculo kamaskandi ulandelwa abafazi. Ngani na? Ukuba umculo kamaskandi ulandelwa zinsizwa mfowethu. Asikho isidingo sokuthi ngingathi ngoba nakho sengilwe nensizwa yesigodi sangakini. Ngagadla kwezwakala. Mase sekufanele ukuthi ngizondwe yizo zonke insizwa zangalezo sigodi ngiyozondwa nangabafazi bakhona. Kuthi wena ngishayeleni isiqhwaga sangakini. Ngoba lesi siqhwaga sangakini akusibo umsizwa lokho. Mawuyinsizwa kufuneka mangisishayele isiqhwaga sangakini ukwazi ukuthi nibuye nithi ayikha insizwa abantu fokuthelezwa fuka wagada zephuke zomfoka yende isiqhwaga ebesisethembile yabo. Manje la emculweni labo qhawelami laba wathi ugadla kwigcoka melisho siyazondwa yizo zonke lezi inkumbi zikusonde kube ngafisa zokushayisa nangemoto mayidibana nawe uthi ugadla kukhuza sebeyozonda bonke lamaBrunei Nation ekuzonde ke sebefuneke ube kufuna ukushana ngamavuvuzela kube nje hey nezilolena man hey suka ake nibe zinsizwa nje ake nibe zinsizwa nje nimele nje umsizwa ukuthi lo mculo lo ngoba ngokamaskandi ngoweyinsizwa nathi balandela sibe zinsizwa uzobona ke umculo uzohamba kahle kanjani uyoba mnandi ngendlela isimanga umculo.